Zalwane egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu, amen. Cela sikhuleke. Mdali wamazulu nomhlaba sixolungileyo, sibonga lo mzuzu osipha wona ukuba sithole lesi sifundo esikhathini samanje. Siyacela malusulungile ukuthi usivule ingqondo zethu ukuze sizoba nokuqonda izwi nezwi elikhulumayo thina, ngoba awusifundiseli nje Nkosi ukuba sibe ukuba ukuchitha isikhathi, kodwa usifundisele ukuthi sikholwe bese kuba khona umehluko empilweni zethu, ukuhlanzwa izimilo zethu zibe njengesimilo sakho. Siphile emhlabeni kodwa siphile impilo eyidalwa noma impilo yasezulwini. Impilo eyidalwa zasezulwini ukuze iy'ngelosi zakhe zikulalela ngawo sonke isikhathi. Cela ube nathi Nkosi sizofunda izwi lakho. Isifundo 10 osihloko sawo esithi ukufundisisa incwadi kaNkulunkulu. NgoJesu sithandaza, amen. Ngiphinde ngibabingelela abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu, amen. Namhlanje senza usifundo 10. Usifundo 10 isihloko sawo sithi ukufundisisa incwadi kaNkulunkulu. Bese indimana yekhanda yengamele lesi sifundo sizoyithola kuThimothewu wesibili 2 verse 15. uThimothewu wesibili 2 verse 15 ofundeka kanje othi, khuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu, isisebenzi esingena amahloni, esiqondisa kahle izwi leqiniso, amen. Isho njalo, khuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu, isisebenzi esingena amahloni, esiqondisa kahle izwi leqiniso. uThimothewu wesibili 2 verse 15 loyo. Inhloso lesi sifundo ukubona ukuswela kwethu ukufundisisa izwi likaNkulunkulu elingcwele ngokwethembeka. Siqhathanise umbhalo kanye nombhalo. So leli zifuna silifunde ngokwethembeka ngoba siyakuswela lokho. Siqhathanisa umbhalo kanye nombhalo ngoba sekuyakhanya ngokusobala ukuthi izimpendulo eziyiqiniso kuzo zonke izinkinga zomhlaba zitholakala ezwini likaNkulunkulu kuphela. Impendulo kuthiwa kuningi okufihlakele kule ncwadi eyizwi likaNkulunkulu engcwele okungeke kuvezwe ukufunda ngokuphangisa, kufanele lifundisiswe. Kuningi okufihlakele ongeke kuze kuvezwe ukuthi umuntu ufundile nje echitha icala noma ephangisa esheshisa, kodwa kufanele izwi kanjani lifundisiswe. Ingakadluleli nje phambili, ngiyakhumbula khona into ekuyenzeka njengamanje bazokwazi laba abantu bonke abazali abaney'ngane noma abaney'hlobo zey'ngane ey'funda u-matric kuze kubizwe umhlangano wabazali kuthiwa hayi, ngoba sebeyabhala sicela ukuthi bengathinti lutho emakhaya, bengenzi imisebenzi ingaphazamiseki ngoba kufuneka abaphase, kufuneka befunde kakhulu. Kuthiwa kuze bengathinti lutho, besigwema ukubenza bekhathale, yabo, ngoba kufuneka befundisise ukuze ekugcineni bezophumelela. Angisho ukuthi ku-right ukuthi iy'ngane kuthiwa zingasebenzi, asihlale zingafundi, asihlale zingasebenzi ukuze zizophasa. Ngoba uma ufunda izaga 31 uma kukhulunywa ngowesifazane ohlakaniphileyo, khona ivesi eshoyo lapha lithi uvuka ebusuku abele amadodakazi akho umsebenzi. uNkulunkulu uthi owesifazane ohlakaniphileyo ozaziyo ukuthi unomntwana, iy'ngane zakho uvuka ebusuku ezabele ini umsebenzi. Okay, lapho esikutholayo ukuthi kuningi okufihlakele kule ncwadi engcwele okungeke kuvezwe ukufunda ngokuphangisa. Kufanele lenziwe kanjani iBhayibheli lifundisiswe. Mhlawumbe umbuzo umuntu akazibuza wona ekhaya ukuthi anti ngubani okufuneka efunde iBhayibheli, ngoba siyakhonza, ukhona umfundisi, ukhona umdala, ukhona umdikoni, kanti iBhayibheli kufuneka lifundwe ubani kahle kahle. Okay, lo mbuzo uzophenduleka, kodwa mhlawumbe kufuneka siqale sithole ukuthi uNkulunkulu khona uthembise ngaphansi kwesimo esithizeni ukuzwisisa izwi lakhe. Khona ukuzwisisa izinto zikaNkulunkulu kuthenjisiwe phansi kwesimo esikhona esithize. Leso simo sitholakala laphana kuzaga 2 verse 3 kuya ku-verse 5. Izaga 2 verse 3 kuya ku-5. Izaga 2 verse 3 kuya ku-5 zifunda kanjena-ke. Verse 3, yebo, uma ukhala ngengqondo uzwakalisa izwi lakho ngokuqonda. 4, uma ukufuna njengesiliva, ukuphenya njengamagugu afihliweyo, khona uyakuqonda ukumesaba uJehova, ufumane ukumazi uNkulunkulu, amen. Kuthiwani? Uma ukufuna njengesiliva, ukuphenya njengamagugu afihliweyo.
Umuntu uma ezokwenza umsebenzi onjalo mhlampe la ufuna into njengesiliva noma njengegolide, umsebenzi loyo. Umsebenzi futhi obucayi ngoba usuke usuqonda ukuthi uthinta ukuphila kwakho. Uthini uNkulunkulu uma ukufuna njengesiliva, ukuphenya njengamagugu afihliweyo khona eyakuqonda ukumesaba uJehova, ufumane ukumazi uNkulunkulu. Ukwazi uNkulunkulu akwanele ukuthi uxoxelwe ngakho nje ukuthi nje uyalalela bethi uthi wathi usibanibani wathi. Wena uqobo, mina uqobo kumele ngikufune njengesiliva, ngikuphenya njengamagugu afihliweyo. Ngoba ukuzwisisa amaqiniso eBhayibheli akweyamanga emandleni okuqonda alethwa ukuhlola kunalapho usuke unenhloso eyodwa yokulangazelela iqiniso, yokulangazelela ngeqiniso nokulunga. UJesu khona inkulumo akayishoyo khathi ekhuluma namaJuda. Mhlawumbe umuntu engayibuza ukuthi wathini uKristu kumaJuda maqondana nokufunda iBhayibheli na? Khona uJesu Kristu amazwi awakhuluma laphana kuJohn 5:39 namaJuda mayelana nokuqonda iBhayibheli. John 5:39. UJohn 5:39 ufundeka kanjena. John 5:39 uthini? Wakusho uJesu Kristu la. Uthi nihlola imibhalo ngokuba nithini nokuphila okuphakade kuyo, iyona efakaza ngami. Nihlola imibhalo ngoba imibhalo bathini? Bathi abantu banokuphila okuphakade kuyona. Amen, iqiniso lelo. Nihlola imibhalo ngoba nithi ninokuphila okuphakade kuyo, yiyona efakaza ngami. Sisho yena uJesu Kristu ukuthi imibhalo kuyona efakaza ngaye yena. Mina abantu abaningi bengase bengangazi bezwe ngabanye ukuthi ngubani kanjani. Kodwa uNkulunkulu wenzile ukuthi mayelana noJesu Kristu kwazeke konke ngaye umuntu nxa ezifundela yena imibhalo. Nihlola imibhalo ngokuba nithi nokuphila okuphakade kuyo. Embhalweni ezwini kaNkulunkulu wonke umuntu unokuphila okuphakade kuyo. Ngoba sesikhumbula isifundo sake sesenza sesithi incwadi eyembula uNkulunkulu, Isaiah 40:8, yathi utshani buyabuna nembali iyavuthuluka, kepha izwi laNkulunkulu wethu limi kuze kube phakade. So uma sithola uverse 39 lana uJohn 5 uthi nihlola imibhalo ngokuba nithi njani ninokuphila okuphakade kuyo. Ngoba vele imibhalo yaNkulunkulu ayindawo, ayigudluki. Izwi laNkulunkulu aliyindawo. Masithoka yiyona efakaza ngami. Ukuze umuntu ezokwazi ubufakazi ngoJesu Kristu, umele ukufunda ibhalo ukuthi uJesu Kristu ubani, wayeze kanjani, iyona efakaza ngaye. Ungaxoxelwa kodwa basinganeliswa ukuxoxelwa ngaye. Ngoba into eyenza okunye-ke iphutha elenziwa amaJuda ayehlola imibhalo ukuze aziphendulele endleleni yawo yokuphila, kepha ahluleka ukufumana uMesiya uJesu. Ngakho babengakamlungeli lapho sekufike ukuphela kwesikhathi. Kangakuthi washo uJesu mesefika le mbhalo ayefakaza ngayo uJesu Kristu abafinyelelanga yena ekwazini nasekuboneni ukuthi njengamanje usekhona uJesu. Babeyifundela nje iBhayibheli ukuthi bekwazi ukuthi uma uthi uyenzelani into leni bekwazi ukuyiphendulela. Ngoba mhlawumbe omunye umuntu umbuza angazibuza wona ukuthi-ke ayituselwani amaKristu aseBereya na? Ayituselwani amaKristu aseBereya na? Uma ufunda Izenzo 17:11 khona uNkulunkulu akusho lapha encwadini yeZenzo 17:11. Izenzo 17:11 ngifuna kakhulukazi lo line ongasekugcineni, kodwa nje ngoba ivesi ngiyifunda yonke. 17:11, Izenzo 17:11 ifundeka kanjena-ke. Labo-ke babe bahle kunasebaseThesalonika. Okay, kukhulunywa ngabaseBereya. Kuthiwa-ke labo-ke babe bahle kunabaseThesalonika. Okay, why? Balamukela izwi ngenhliziyo yonke. Bahlolisisa imibhalo imihla ngemihla ukuba zinjalo yini lezo zinto. Bahlolisisa imibhalo imihla ngemihla ukuba zinjalo yini lezo zinto. Yileyo nto uNkulunkulu wethu babe bahle ngayo. Sithena umuntu mhlawumbe angayibuza ukuthi ubani wantu kufanele ufunde imibhalo, umfundisi noma ubani? Cha, uNkulunkulu uma encoma la uncoma bonke abazalwane baseBereya. Uthi balamukela iqiniso noma izwi laNkulunkulu ngenhliziyo yonke. Basisebenze njani? Hayi ukuthi wayesesenze njani umfundisi. Basisebenze njani? Bahlolisisa imibhalo imihla ngemihla
ukuba zinjalo yini lezo zinto. Uma ufunda futhi uJobe 23 verse 12, uma uJobe 23 verse 12 khona okukhulunywa umzalwane laphayana kuJobe 23 verse 12, ngoba wona ufunda kanjena uthi, angichezukanga emiyalelweni wezindebe zakhe. Okay, uNkulunkulu emiyalelweni wezindebe zakhe, imiyalelo kaNkulunkulu okukhulunywa ngayo. Jobe 23 verse 12, angichezukanga emiyalelweni wezindebe zakhe, ngizibekele amazwi akhe kunezimiso zami. Amen. So umuntu uyasho ukuthi uzibekele amazwi kaNkulunkulu kunezimiso zakhe. Umuntu nomuntu uyacabanga khona indlela akafuna ukwenza ngayo izinto, but amazwi kaNkulunkulu iwona ekumele bese kuqaleni. Kangangokuthi uthini lo mzalwane uthi uzimisele amazwi kaNkulunkulu ukunani ukunezimiso zakhe. Kuthiwa bathini abanye, God first. Yabo kanjalo ukuthi mina ngizizwa kanjani, ngicabanga kanjani, lento ngiyithanda kangakanani. Uma nje inqatshwe kaNkulunkulu ngoba ngizibekela amazwi akhe kunezimiso zami, ngiyacela kuyena amandla okuphenduka ngihambe ngokwentando kaNkulunkulu, ngoba sikuzwile ukuthi noma konke kungajika kodwa izwi laNkulunkulu limiza ngunaphakade. Lokhu uNkulunkulu akushiyo ngisho kuthiwa mina ngikwenza noma kuzwani nami, kodwa kuze kube ngunaphakade uNkulunkulu uthi ungabulali. Yabo. So uma ukuthi izimiso zami zithi umuntu uma eseze wenza into ethile kimi, then lo muntu ufanele ukufa, cha, akunjalo. Uthini umzalwane? Ngizimisele, uthini? Ngizibekele amazwi akhe kunezimiso zami. So uNkulunkulu akushoyo khona okufanele kuhole, ngoba uzukuguquka. Umuntu uyaguquka njalo, futhi uNkulunkulu injani? Umelwe ngokulalela izwi lakhe lemuzini ngonaphakade. So uthi ngizibekele amazwi akhe ukunezimiso zami. Mhlampe umuntu umbuza ngazibuza wona ukuthi imibhalo yonke ingazwisiseka kanjani ngokushesha na? Uthi hayi mina ngifuna ukuzwa le mbhalo ngokushesha, yini mhlampe engingayizwa? Kodwa lowo mbuzo mhlampe uzophenduleka uma siqhubeka sifunda lana, ngoba mhlampe umbuzo nje umuntu angazibuza wona ukuthi kungayiphi indlela esifumana ngayo ukwazi izwi laNkulunkulu. Kungayiphi indlela la sifumana ngayo okwazi izwi laNkulunkulu. Yatholakala impendulo lapho uma sifunda u-Isaya 28. U-Isaya 28 uverse 9 noverse 10 wakhona ufundeka kanje. Isaya 28 uverse 9 noverse 8 uthi, ngubani ayakumfundisa ukwazi? Aqondise bani umbiko na? Yibo abalunyuliweyo obisini, basuswa emabeleni na? Okay, verse 10 uthi-ke, ngokuba yisiyalezo phezu kwesiyalezo, isiyalezo phezu kwesiyalezo, umthetho phezu komthetho, umthetho phezu komthetho, lapha ingcosana nalapho ingcosana. Mhlampe sisho ukuthini la? Noma mhlawumbe umuntu umbuza engazibuza wona ukuthi-ke kungabe zonke izindawo eBhayibhelini ziqondakala ngokufanayo na? Uthi okay, ngabe eBhayibhelini iy'ndawo zonke ziqondakala ngokufanayo na? Kunjengokufunda mhlawumpe ufunda nje like ngoba abantu abaningi abanye bayifundela ama-novels. Laphana eBhayibhelini kuma kanjani? Ngabe zonke iy'ndawo ziqondakala ngokufanayo na? No. Liyatholakala uma sifunda amaHebheru 5 uverse 12 kuya ku-14. AmaHebheru 5 uverse 12 kuya ku-14. uNkulunkulu khona amazwi akawakhulumayo laphana kwamaHebheru 5 uverse 12 kuya ku-14. Uthi, ngokuba noma benifanele ukuba nibe ngabafundisi, uma kuya ngesikhathi nisadinga ukuba kube khona onifundisa iziqalo zezimfundiso zamazwi kaNkulunkulu. Senaba ngabadinga ubisi kungesikho ukudla okuqinileyo, ngokuba lowo odla ubisi akakaqondi lutho lezwi lokulunga ngokuba uyingane. Kepha ukudla okuqinileyo kungokwabakhululeyo, bathi ngokujwayela ukusebenzisa umqondo sebenawo usulungele ukwahlukanisa okuhle nokubi. Amen. Okay. uNkulunkulu asitshela ukuthi khona abadla ubisi khona ukudla isitambu. Lokhu kuveza ukuthini? Indawo embhalweni aziqondakali ngendlela efanayo. Uthi senaba zingane. Uyabo?
uma sekukhona abadla ubisi, khona abadla isitambu. Uyabo, nalana kuyakhulwa kwezikamoya. Ingane nje yazi ukuthi uma ubeka into emlonyeni wayo ayibuzi, iyancela ubisi. Uyabo, ungase wenze iphutha, ingane nje yobisi, ingane yobisi. Uyabo, uma uthatha ingane uyinikeza mhlampe ubhatata ungahlutshiwe noma idumbe lingahlutshiwe, izodla konke namakhasi ngoba yini leyo? Umntwana. So kuthiwani-ke, kepha ukudla okuqinileyo kungokwabakhulileko. Yabo, abathi ngokujwayela ukusebenzisa umqondo sebenawo osulungele ukwahlukanisa okuhle nokubi. Ingane isikujwayele ukusebenzisa umuntu omdala sekujwayele ukusebenzisa umqondo, seyazi ukuthi amadumbe awadliwa namakhasi. Angithi uyabo? So useyakwazi ukwehlukanisa kanjani okuhle nokubi. Kodwa ingane edla ubisi konke kusaya emlonyeni. Ngisho noma ungafaka idame elingenalo lutho elinomlomo ngoba ukuthi ujwayele ubisi, konke kuya emlonyeni. Noma omunye abanye bagangile, ungaze uyifake umunwe nomunwe uye emlonyeni, incele umunwe. Kodwa uma isejwayele umuntu ukusebenzisa umqondo esekhulile, esedla okuqinileyo, useyakwazi ukubona ukuthi hhayi, ukuhlukanisa okuhle nokubi. Mhlawumbe uma ufunda ukugcwalisela la uPetru 2:3-15 no-16. uPetru 2:3-15 uNkulunkulu khona akukhulumayo laphana uPetru 2:3-15 no-16. Usho u-verse 15 akhona-ke, nithi ukubekezela kweNkosi yethu kungukusindiswa, njengalokho nomzalwane wethu othandekayo uPawulu wanilobela njengokuhlakanipha ayekuphiwe. 16. Njengalokho nasezincwadini zonke ekhuluma kuzo ngalezi zinto, okukhona kuzo okunye okulukhuni ukuzwisisa, ukuthi abangafundile nabangaqinile abakuhlanekezela. Njengalokho benze njalo nangezinye izincwadi, kube ngokubhujiswa kubo. Kuthiwani encwadini kukhona kuzo okulukhuni ukuzwisisa. Mase ukuthi abangafundile uma bekuza ngoba vele basezingane badla ubisi, bengase bekuhlanekezele. Kuyingozi ukuhlanekezela ngoba kuthiwa laba kwenziwa kanjani? Benze njalo ngezinye izincwadi, kube ngokubhujiswa kwabo. Uyabhubhiseka-ke ukuthi umuntu odla ubisi enikezwe okuqinileyo ngoba uzokuhlanekezela bese kuba yini? Kuba ukubhujiswa. So impela ibhalo kaNkulunkulu ngathini? Aziqondakali ngendlela efanayo. Yakho sithi uma sifunda ivesi siyathola ukuthi siyalezwa phezu kwesiyalezo, umthetho phezu komthetho. Uyabo, lapho ingcosana nalapho ingcosana. So izwi laNkulunkulu njengaye umbhalo nguNkulunkulu liveza izimfihlakalo ezingasoze zazwisiswa ngokugcwele izidalwa ezifayo. Ukungena kwesono lapha emhlabeni, ukuzalwa kukaKristu, ukuzalwa kabusha, uvuko nezinye izifundo ezivezwe eBhayibhelini ziseyinkinga ejulile kakhulu ukuba ingqondo yomuntu ingazichaza noma izwisisise nje ngokupheleleyo. Kepha azikho izaba esingaba nazo ezingenza ukuthi singabaze izwi likaNkulunkulu, ngoba singakwazi ukuba sizwisise izimfihlakalo zokuba ngumlondolozi wakhe, zokuba ngumlondolozi kwakhe wakho konke. Kulo mhlaba sivame njalo ukuba sihanqwe izinkinga esingakwazi ukuzizwisisa. Kwazona izinto eziphilayo ezidelelekile zilethe ngisho nezazi ezihlakaniphileyo ngempela izinkinga ezinamandla zokuthi zizixazulule. Zonke izindawo kukhona izimangaliso ezingale nokuqonda kwethu. Pho kufanele yini ukuba simangale uma sifumana ukuthi kukhona nasemhlabeni wokomoya izimfihlakalo esingena kuzizwisisa na? Inkinga lapho ikhona isebuthakathakeni nasekuboneni kancane kwengqondo yomuntu. uNkulunkulu usinikile embhalweni ubufakazi obufanele besimo sazo. Ngakho-ke asikwazi ukuba silingabazi izwi likaNkulunkulu ngoba asikwazi ukuzwisisa imfihlakalo zokuba ngumlondolozi kwakhe. Futhi mhlawumbe umuntu khona umbuzo angazibuza nisithi okay, mina bengithembe ukuthi izwi ndifuna lifunde umfundo sikuphela, siyathola ukuthi hayi uNkulunkulu uthi akunjalo. Yabo, ngoba khona abafuna abadla ubisi, khona abaqinileyo. Akukho futhi lapha ebhalweni kuthiwa khona abadla okuqinileyo abase obani. Uyabo,
Abasebheriya asitholanga ngisho iBhayibheli uNkulunkulu wayencoma abaholi kuphela, wayencoma nje abazalwane baseBheriya. Uyabo. So mhlawumbe umuntu umbuzo ongazibuza wena uthi ubani-ke osizayo ukuba sizwisise izwi likaNkulunkulu? Ubani uzosisiza ukuba sizwisise izwi likaNkulunkulu? Siyafuna ukulifunda. Ubani uzosisiza? Siye kubaholi benemindeni yabo, noma sibize abantu, noma silifunde nge-group, noma silibuze ebantwini abadala, ubani uzosisiza ekufundisiseni izwi likaNkulunkulu? Uyayithola le mpendulo uma ufunda abaseKorinte bokuqala 2 verse 10. abaseKorinte bokuqala 2 verse 10. abaseKorinte bokuqala 2 verse 10 bona bafundeka kanjena. Kuthiwa ngokuba kithina uNkulunkulu kwambulile ngomoya. Okay? Ngokuba umoya uhlolisisa konke, yebo okujulileyo kukaNkulunkulu. uNkulunkulu kuthiwa nje ngokuba kuthina uNkulunkulu ukwambulile konke ngani? Ngomoya. Ake sizokusho ubani lo moya? Ngoba kuthiwa ngokuba umoya uhlolisisa konke, yebo kujulile kukaNkulunkulu. Nanku umoya lo usitshela okukaNkulunkulu, hayi okwethu, hayi kwamakhaya ethu, hayi kwamakhelwane bethu, kodwa lo moya usitshela okujulile kukabani? KukaNkulunkulu. Ngabe umuphi lo moya lona? Uma sifunda uJohn 14 verse 28 ukuthi umuphi lo moya lona sitshelwa ngawo, John 14 verse 28, wona ufundeka kanje. uJohn 14 verse 28 uthi, John 14 ngiyaxolisa verse 26. John 14 verse 26, hayi 28. uJohn 14 verse 26 wona ufundeka kanjena. Uthi kepha umduduzi, umoya ongcwele, uBaba ayakumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke enginitshela khona. Amen. Kuthiwani? Kepha umduduzi, ubani umduduzi? Umoya ongcwele ayothunyelwa uBaba egameni labani? Lami. uJesu wayezisho yena lana. Uyakunifundisa konke. Sifundiswa ngobani? Sifundiswa ngumoya ongcwele. Uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke enginitshele khona. Umoya ongcwele umsebenzi wakhe wenza kanjani? Uyafundisa futhi uyakhumbuza, ngoba njengamanje ekhaya uyafunda, ufundile-ke njengamanje ekhaya. Wathana uNkulunkulu ungabulali, walishiya iBhayibheli lakho. Usuyafika laphana izimo seziyenzeka izimo, mhlawumbe ngase wenze usemall noma kusuka nje ixakaxaka. Uyabana i-chance ukuthi uzobulala. Bese uNkulunkulu ngomoya wakhe ongcwele, ngoba ukufundisile ukuthi ungabulali, umoya ongcwele ukukhumbuze nakhona lapho usukhona ukuthi ungabulali. Okay. Ziningi izinto okungathi noma zisithekile lezo uNkulunkulu ayokuzenza ukuba zibe sobala futhi zibe lula kulabo abafuna ukuzwisisa. Ngaphandle kokuholwa ngomoya oyingcwele, siyoqhubeka njalo sithanda ukuhlanekezela noma siyisonte imibhalo. Kukhona ukufundwa okuningi kweBhayibheli okungenambuyiselo, futhi ngezikhathi eziningi kuyingozi ngempela. Nxa izwi likaNkulunkulu livulwa ngaphandle komthandazo nokuhlonipha okukhulu, nxa imicabango yokuthanda kungagxilile kuNkulunkulu noma kube nobudlelwane nentando yakhe, ingqondo iyofiphazwa ukungabaza. Bese kuthi kwakhona nje ukufunda iBhayibheli kuqinise ngamandla ukungakholelwa emaqinisweni alo. Nanini na uma abantu bengafuni ukudlelana nentando kaNkulunkulu ngezwi nangokwenza-ke, lapho-ke noma ngabe sebefunde kangakanani, abayokuhlala bangenzi iphutha ekuzwisiseni imibhalo. Ngakho-ke kuyingozi ukwethemba ukuchasisa kwabo noma kwabantu labo ababheka eBhayibhelini ukufuna okungezwaniyo, abanalo iso lani lokomoya. Ngenxa yokuba nemibono esontekileyo, bayakubona izizathu eziningi zokuba bangabazi futhi bangakholwa izinto ezisobala nezilula kuphi? Eqinisweni. Yazi la sitholile ukuthi umoya ongcwele iwona osifundisayo, iwona owenzenjani? Osiqinisayo, osiqondisayo, nosikhumbuzayo. Yebo. Umoya ongcwele nje wona owenza lokho. Akudingi ukuthi sithi mhlampe-ke sizoya kwi-debate noma sizohilana ngemibuzo, ngoba yazi khona uNkulunkulu akuvezayo laphana kwincwadi yaThithu 3 verse 9. Uma ufuna uThithu 3 verse 9, khona ivesi lapho uThithu 3 verse 9 othi khona, kepha gwema imibuzo yobuwula ngezindaba zolimo lokuzalana nokubanga ukuphikisana ngomthetho, ngokuba lokho akusizi kuyize. Asilidebate iBhayibheli,
eBhayibhelini kuyathandazwa, sicela umoya ongcwele ukuthi wona usifundise, siholwa yiwo, siqondiswa yiwona. Ngoba kufanele usho Tito 3:9, kepha gwema imibuzo yobuwula. Indaba ukuthi abantu ama-debate sebezolokhu nabo bekuphikisana, bebuzana, yabona, ithatha leli phuzu elincane emihile omunye ngalo, nomunye impela eqinelwe yikhanda, kube nendlela yobuchwepheshe yokuphecaphetana. Akufunakali lokho, eBhayibhelini asenzi njalo, ngoba asifuni ukuhlakanipha komuntu, sifuna ukwazi izwi laNkulunkulu elithiwa ilona kuphela elimele kuze kube ngonaphakade. Ingakho kuThito 3:9 kuthiwa khona ilona-ke, kepha gwema imibuzo yobuwula nezindaba zolibo nolokuzalana nokubanga ukuphikisana ngomthetho, ngokuba lokho akusizi kuyize, akusizi ukudibeyitha noma ukuphikisana inkulumo yokuphikisana ngeBhayibheli. Lapho umuntu umbuzo akazibuza wona ukuthi-ke ukufundisisa iBhayibheli kusisiza kanjani na? Ukufundisisa iBhayibheli ngabe kusisiza kanjani na? Kuphendula wona u-2 Thimothewu 3:15. Ukufundisisa iBhayibheli kusisiza kanjani na? uThimothewu 3:15 ofundeka kanjena. Uthi nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla okuhlakaniphiseni kube insindiso ngokukholwa kuKristu Jesu. Amen. Kusukela kuphi? Ebuntwaneni. Ayikho indaba yokuthi iBhayibheli izofundwa abantu abadala noma sebe-over 21 noma aba-over 35 noma ogogo noma nomkhulu. Kuthiwani? Kepha wasebuntwaneni. Siyakhumbula ukuthi khathi sifunde sesithi incwadi embulu uNkulunkulu sisathola ukuthi yini ibizwa ngani? iBhayibheli libizwa ngokuthi iBhayibheli noma ziyibhalo noma imibhalo noma izwi laNkulunkulu. Kuthiwani-ke la kuThimothewu 3:15 nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele. Umuntu eyingane eqhuma nje ehlumela, engane kufuneka yazini imibhalo engcwele, inamandla okuhlakaniphisa. Uma kuthiwa inamandla okuhlakaniphisa sizothini? Ngoba abanye abantu bathi uze umuntu ezohlakanipha kufanele efunde impela, ephuze wonke ama-energy drink khona ezokwazi ukuthi uma yikhulunywa naye ezwe. Manje iBhayibheli linenyeke incazelo mayelana nokuhlakanipha. Ngoma ufunda iZaga 1:7 namaningi amavesi, iZaga 1:7 zithi umesaba uJehova ukuqala kokuhlakanipha. Yabo? iBhayibheli lichaza kanjalo nje ukuhlakanipha ukuthi ukuqala ukuhlakanipha ukwesaba uNkulunkulu. Khona amavesi asho njalo. Kodwa iZaga 1:7 uthi umesaba uJehova ukuqala ukuhlakanipha. Emase zithi iziwula ziyakudelela ukuhlakanipha nokuyalwa. Ukwesaba uJehova yini ukuqala ukuhlakanipha. Mase sithi iziwula ziyakudelela ukuhlakanipha. Iziwula ziyakudelela indaba ukuthi khona umuntu osaba uNkulunkulu. Zidelela ngisho nanokuyalwa. Uyabo? Ngakho uNkulunkulu ezweni lakhe uyasiyala. Manje ongakufuni ukuyalwa uthi uNkulunkulu iziwula ziyakudelela ukuhlakanipha okungokwesaba uNkulunkulu nokuyalwa. So lana kuthiwani uThimothewu 3:15 nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla okuhlakaniphisa, ezokuhlakaniphisisa. Imibhalo engcwele iyona efundisa umuntu ukwesaba uNkulunkulu. Ngoba sithe uma sesifunda kade sithi uma sifunda sithi ngoba kuye kunokuphila okuphakade futhi iyona efakaza ngoJesu. Malana sekuthiwani kepha nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla okuhlakaniphisa kube insindiso ngokukholwa kuKristu Jesu. Ngoba nabazosindiswa kube insindiso ngokukholwa kuKristu uJesu. Amen. Ngoba izinto eziningi ezimangalisayo ezinokwenzeka ezivulelwa labo ababambelele ezintweni zobuNkulunkulu ezinika ithemba ezisezweni laNkulunkulu. Umfundi makathathe iBhayibheli njengomholi wakhe. Okay. Umfundi wena weBhayibheli makathathe iBhayibheli njengomholi wakhe. Kungabekho lapha athi khona uzozwa ngotshomi bakhe. uNkulunkulu usekhulumile. Uyaqala phansi nje uNkulunkulu iBhayibheli lifundwe wonke umuntu. Asithi uNkulunkulu sekhulumile eBhayibhelini kodwa ngisazobuza kumfundisi, kodwa ngisazobuza kumtshomi. Yabo? Umuntu makathathe ini? iBhayibheli njengomholi wakhe. Amele umthetho njengedwala. Aliguquki idwala. Lokhu uma wazalwa lilapho namanje ukhula lilapho. Uyaza uma kwenzeka ushona ufa ufe liyobe liselapho. Manje kufanele sinjani? Simele umthetho njengedwala. Futhi angafisa umfundi makathathe iBhayibheli njengomholi wakhe amele umthetho njengedwala. Excuse me. Asisekho isizathu sokuthi ngiyintandane, anginawo umzali, angekho azongibonisa indlela. Thatha ini?
iBhayibheli njengomholi wakho. Omunye uzothi umama noma ubaba ngimazi ukuthi uphi noma sikhula sizingane, yabo. Noma bangishiye abazali, noma abazali bami baphambi kwami kwabona uqobo badinga ukuholwa, ngiyababona. Uthini uNkulunkulu namhlanje? Uthi umfundi makathathe iBhayibheli njengomholi wakhe. So, amele umthetho njengedwala futhi angafisa ukufinyelela noma yikuphi okuphakamileyo, uyabo. Nxa ukulunga kwakhe nomusa wakhe nothando lwakhe kuhleziwe phezu kwakho, kuzoya ngokukhanya futhi neqiniso libonakale. Kuzoya kuphakama futhi ukuba ngcwele nokufisa ukuba mhlophe ngenhliziyo nokuhlanzeka komcabango. Yazi uma umuntu enobudlelwano noNkulunkulu akukho lapha engezukufinyelela khona. Ngisho kungathi uhlala nobani nje, wathi uhlala kuphi noma uzalwe kanjani noma uzalelwe kuphi kanjani, uma iBhayibheli lingumholi wakhe, ngoba uzofumana ukwazi ngoNkulunkulu, uzofumana ukuphila okuphakade kulona izwi likaNkulunkulu, uyabo. Kukho konke lizomhlakaniphisa. Ngoba sike sathufela ukuthi kufanele silifune njengani, njengesiliva noma njengengcebo efihliweyo. Uma umphefumulo uhlezi esimweni esimsulwa somcabango ongcwele, uyaguqulwa ukukhuluma noNkulunkulu nokufunda izwi lakhe. Okay, siguqulwa yini? Khona abantu abahlala bekhuzwa nje ukuthi musukhuluma njalo, musukwenza lokho, musukwenza lokho. Kodwa sithola ukuthi uma sinobudlelwano noNkulunkulu nanezwi lakhe, lokho nje kuzosiguqula ukuthi abantu bengakasikhuzi ngoba uNkulunkulu siyamsaba, usikhuzile izwini lakhe. Kwehle nani izinga lokukhuzwa njalo, ngoba vele uma sifunda eBhayibhelini uNkulunkulu wonke ama-habits angafanele siwenzayo uNkulunkulu uyawakhuza, ayanqamuka. So nemicabango iya ngokuhlanzeka nokwenza kuye ngokuba kukhanye. Umuntu angagcina khushulwiwe izwi lamphakamisa abasendaweni eziphakeme zokuhlanzeka. Abantu bamangala ukuthi iphuma kanjani intombazane noma uphuma kanjani umfana ohlakaniphile osaba uNkulunkulu esipotini. Why? Uthathe uNkulunkulu noma izwi laNkulunkulu walenza laba ngumholi wakhe. Mhlawumbe umbuzo umuntu angazibuza wona ukuthi yasethembisa abazalwane Isifundo siyasizwa. Akekho umuntu ozalelwe ukungcola kwaqinisekisa ukuthi uyozafa futhi engcolile. uNkulunkulu lokho nje akazositshela khona ukuthi lonke lamagama okwahluleka na-discourageayo ukuthi ngoba unjena lindele ukuba worse ngoba obani bani obukhule nabo noma bakulethele umhlaba kanjani. uNkulunkulu usiveza ukuthi uma ukufuna uma ukhala ngengqondo khona uyakufumana. Angithi uyabo, uNkulunkulu usho lokho nje ukuthi alikho izinga esingeke sifinyelele kulona lokuhlanzeka ngokuphila. Mhlawumbe umuntu umbuza angazibuza ukuthi isiphi isimo sokuzwisisa izwi laNkulunkulu. Isiphi isimo sokuzwisisa izwi laNkulunkulu? Siyathola uma sifunda uJohn 7:17. uJohn 7:17 khona uNkulunkulu akukhulumayo laphana. uJohn 7:17. uJohn 7:17 uthi, uma umuntu ethanda ukwenza intando yakhe, uzakwazi ngemfundiso noma ivela kuNkulunkulu noma ngisikhulumela okwami. So sitheni? Utheni uThimothewu la kuthiwa kuThimothewu kwasemntwaneni wazi izibhalo futhi ufunda iBhayibheli. Uma ufundile uzobe sewenza kahle. uJohn 7:17 ethi uma umuntu ethanda ukwenza intando yakhe umba uNkulunkulu, uzakwazi ngemfundiso noma ivela kuNkulunkulu noma ngisikhulumela okwami. Umuntu asiqapheleni la ukuthi ukuze sifinyelele eqinisweni masibe nesifiso sangempela sokulazi iqiniso, uyabo, nokuvuma enhliziyweni ukulenza. Wathi-ke uKristu lona wayekhuluma la mazwi, wathi uma umuntu ethanda ukwenza intando yakhe uNkulunkulu uzokwazi imfundiso. Esikhundleni sokuba mhlawumbe uma umuntu ulokhu uphikisa noma uchwephesha ngezinto ongazizwisisi, landela ukukhanya lokho sekuphambi kwakho kuyizwi. Uyothi wamukele ukukhanya okukhulu ngomusa kaKristu. Yenza umsebenzi lo osubeke wacaca ngokuqonda kwakho. Ngokunjalo uyakuba nakho ukuzwisisa nokwenza lezo osazingabazi okwamanje, uyabo. Lapho umbuzo-ke umuntu sesizovala angazibuza wona ukuthi kufanele abantu bonke bathandazele kuphi ukukhanyiselwa kokomoya na? Okay, sitholile ukuthi noma sifundiswa umoya ongcwele, siqala sithandaze, sithobise imiphefumulo yethu, simeme uNkulunkulu. Uma ufunda amaHubo 119 verse 18,
Amahubo 119 verse 18 wona athini? Athi Amahubo 119 verse 18, vula amehlo ami ukuba ngizibone izimangaliso zasemthethweni wakho. Amen. Vula amehlo ami ukuba ngibone ini? Izimangaliso zasemthethweni wakho. Siyakhumbula sifunda kusho uJesu Kristu khona isipha abafundi esifundweni esidluleyo safunda uJesu Kristu isipha abafundi emva kokuba evuka ekufeni, wavula ingqondo zabo ukuze bekwazi ukuqonda izibhalo. Wavula ingqondo zabo ukuze bezokwazi ukwenza njani? Ukuqonda izwi lakho, ukuqonda izibhalo. Uyathandaza-ke nomzalwane la uthini? Uthi-ke vula amehlo ami ukuba ngibone izimangaliso zasemthethweni wakho. Sidinga uNkulunkulu uqobo, sidinga uNkulunkulu uqobo ukuthi ezokwazi ukusinikeza amehlo kamoya ukuze sizokwazi ukubona izimangaliso zasemthethweni, ukuze sizokwazi ukuvula iy'ngqondo zethu ukuze sizoqonda izibhalo. Ivesi yokugcina ekufundeni kwethu kwanamhlanje uthini? Yikuphi okunye okudingekile ngaphandle kokufundisisa izwi laNkulunkulu? Jakobe 1 verse 22 kuya ku-25. Incwadi kaJakobe 1 verse 22 kuya ku-25. Kwalokhu kuthiwa sifunde izwi laNkulunkulu. Silifundelani kanti? Sizophenduleka lapha kuJakobe 1 verse 22 no verse 25. Verse 22 kuya ku verse 25. Kuthi silifundelani? 22, Jakobe 1 verse 22 ku-25. Abanye bathi James 1 verse 22 kuya ku verse 25. Ufundeka kanje na. Verse 22 uthi, yibani ngabalenza izwi, ningabi ngabalizwayo kuphela nizikhohlisa. 23, ngokuba umuntu engolizwayo izwi engesiye olenzayo, lowo ufana nomuntu obuka ubuso bakhe bemvelo esibukweni. Ngokuba uyazibuka amuke, akhohlwe masinyane ukuthi wayengonjani. 25, kepha obukisisa emthethweni ophelele wenkululeko nohlala kuwo, engesiye nje ozwayo nje akhohlwe, kodwa engowenzayo asebenze, lowo uza kuba ngobusisiweyo ekwenzeni kwakhe. Amen. Sifundelani? Kuthiwa yibani ngabalenzayo izwi, ningabe ngabalizwayo kuphela. Omunye umuntu uyafunda mase okay. It's okay. uNkulunkulu utheni? Thou shalt not kill. Okay. It's okay. But mase kuqubuka izinto kube ngathi uNkulunkulu akayalanga. So silifundela izwi laNkulunkulu ukuthi silenze, simlalele ngoba usekhulumile njengengane uma umzali ekhuluma enikeza instruction, kufuneka yona yenze, ilalele. Uyabo? Uthi uNkulunkulu ibani ngabalenza izwi, ningabe ngabalizwayo kuphela nizikhohlisa. Umuntu uma ethi-ke uyazi ngoba ufundile, lo muntu uyayikhohlisa uma engakenzi, akazi. Yabo? So uma ethi umzali pheka uphuthu, then you say it's okay, I will. Yabo? Bese ungasalipheki. Uma kukhulunywa ngabantu abapheka uphuthu, ngasho ukuthi then ngiyazi ukuthi kubila amanzi, ufake impuphu, uvale kubila. Ungakusho konke lokho but awukwazi ngoba awukazi ulipheke. So uNkulunkulu uthini la? Uyazikhohlisa uma uthi uyakwazi. Uyabo? Uthi uNkulunkulu yibani ngabalenzayo izwi, ningabe ngabalizwayo kuphela nizikhohlisa. So ukwazi lezi zibhalo kungeke kube khona ushintsho ekuphileni. Ushintsho lilethwa ukwenza ukuthi usengenzani. Uthi uNkulunkulu ngiyazikhohlisa ngoba uma umuntu engolizwayo izwi engesiyo elenzayo, lo ufana nomuntu ubuka ubuso bakhe bemvelo esibukweni. Esibuka ufike ubone kusona ukuthi ngaze ngawo no-1 no-2 no-3 ngawuthandi. Uyabo? Kodwa isibuka asikusiza ukuthi lezi zinto ongayithandi ebusweni bakho zisuke. So uma usubukile esibukweni ufuna ukuphindela emuva, uhamba uyolungisa bese uyabuza uzibuka esibukweni usuthi sengi-right, sengizilungisile. Ngithi yabo? So ukulizwa izwi, ukuzwa umthetho kaNkulunkulu kuvela ubunjalo bami ukuthi ngiyisaphula umthetho, ngimdelela kangakanani uNkulunkulu, angilaleli kangakanani. Bese mina ngobudlelwane bakhe naye sisiza mina ukuthi kulungiswe le ndaba ekumina. Uyabo? Mase sebanjani? Kepha obukisisa emthethweni opheleleyo wenkululeko nohlala kuwo, engesiye ozwayo nje akhohlwe, kodwa ngowenzayo esebenze, lowo uza kuba ngobusisiweyo ekwenzeni kwakhe. Siyafunda ukuze umuntu ezozibona izifaxa esimilweni sakhe ngoba umthetho kaNkulunkulu kuyisibuko sikamoya. Amahubo 119 verse 18, bekutheni becala la mzalwane ukuvulwa amehlo kamoya ukuze wazi ukubona izimangaliso zasemthethweni kaNkulunkulu. So nathi sinesibuko emira la masifuna ukugcoba sihamba sizawuvela emphakathini, kodwa isibuko esizokuvezela isimilo sakho umthetho kaNkulunkulu. Yabo?
Asoma usubuka emthethweni sengiyazazi ukuthi ngiyabulala, ngiyaphinga, ngiyeba, nginamanga, ngiyafisa, nginawumona, yabo. So kodwa uma umthetho kaNkulunkulu usukhona-ke, usho uNkulunkulu mangingakuzwa ngoba sengibukile abalizwayo nje izwi beshiye kanjalo. Kufana nomuntu ozibuka esibukweni maqede eshiye kanjalo, eshiye engalungisele lutho. So ukulizwa izwi laNkulunkulu lingaphilwa kutsho uNkulunkulu ukuzikhohlisa lokho. Aliphile, sifundile ukuthi siyiphile le mpilo, siyizwe, siyenze, bese kuba yini? Kanjalo bese siba ngababusisisekileyo, ngobusisiweyo ekwenzeni kwakho. Uma usulizwile walenza uba suba ngobusisiweyo ekwenzeni kwakho, ngoba kade uyibuka esibukweni esikamoya somthetho kaNkulunkulu. Kanjalo nakade eyibuka esibukweni senyama, wathola ukuthi lapha emlonyeni wakhe nasemehlweni akhe khona okungafanele, wabe kulungisa lokho, obese kuthiwa ungohlanzekileyo, uhlanzekile nje, uklini. Nathi-ke uma sekulungiswe isimilo, sibe sesiba ngababusisiweyo, amen, ekwenzeni kwethu. Isifundo esilandelayo, uma uThixo sesiphila ukuphila, sizobe Isifundo 11. Isihloko saso sizobe sithi ukukhuluma noNkulunkulu. Umuntu uyakwazi ukukhuluma noNkulunkulu, ukukhuluma noNkulunkulu. Uma uThixo sesiphila ukuphila, sithandazela lokho, kusho samukele ngentokozo leso sifundo sithi ukukhuluma noNkulunkulu. Masikhuleke. Siyabonga mdali wezulu nomhlaba. Sibonga Nkosi ukuthi awusishiyanga wedwa sizintandane, kodwa wasithulela umoya wakho oyingcwele ukuze usifundise, uzosiqondisa. Siyabonga Baba wethu. Sicela ukuthi izulu nxa lisibonisa ngezwi lalo, sibone Nkosi inswelo yethu yokunamathela ebukhonweni bakho. Sibonga leli thuba osikiphe lona, kusahamba kahle Nkosi, ngoba kuziyikhathi lapha leli zwi ushilo uNkulunkulu uthi iy'ntombi ezinhle ney'nsizwa ezinhle ziyakunqamula imfula zilifuna Nkosi, kepha ziyikulifumana. Siyabonga, sicela Nkosi ukuthi usakhulume nathi sekusenesikhathi, usiphe amandla okuphenduka, nawe ukulalela, nawe ukulizwa izwi lakho, kube khona ukuguquka ey'mpilweni zethu. Siyeke ukuba abantu akade bephila ngokuy'lawula, kodwa sibe abantwana baNkulunkulu abazolalela yena kukho konke. Cela ube nathi. NgoJesu siyakhuleka, amen.